zami ne ndizihlame ndizifake phi undidlala kakuhle Okay, sis, ngicela uhlale phansi. xa wengamadoda akho Ngicela uhlale phansi. Ngicela nihlale no-two phansi. Ngicela uhlale phansi. ndiyabona uba wangigqibela kudala uyabona wena Ngicela uhlale phansi. Anelisiwe, ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi sis. bona le nto yakho ndimane ndithula mangabe unenkinga la ukukhuluma kwakho kugcwele apha kule ntloko yam ndanele nguwe yabona wena ingase baseke basibeka apha esitikini yabona wena No. wena Ngicela okay okay sis, ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale la phansi. utheni Okay, ngicela siqale ngawe sis, ngicela uhlale phansi. nonsense andiyanoba nindihlalisela ntoni phantsi akho Ngicela nihlale phansi. kahlahlalena phansi ninyela lo usukumelani usukumiswa yini iyamluma naleli toys lakhe yini uyalikhumbula suthi uyalikhumbula Sis, hlala phansi. Ngicela uhlale phansi. ezomkhitaza Ngicela uhlale phansi sis. Khona yabo manje nisibizela amehla abantu abantu basibuka kanjani? Ngicela nihlale phansi. babukeni Aba ngamadoda wena usebenzisa ijoyisi zami ngicela ngokukhulu yakwazi ukugula okho ndibona ngithi i-treatment sizonifuna la uyasebenzisa kuhlangana Okay sis, wena ubhalela ishow ngicela ukukhuluma nawe uhlele phansi wehlisa umoya. Asisile ukuzolwa la solungisa lento le. waliwa imbeko msumi waliwa imbeko umanzi kungoku ibhuluko emfosho imanzi andizihayidi andifihli izinto andifihli kwanto uyafihla naku nje amadoda akho nako ayakwazi ukusebenzisa itoys yima ufuna ntoni azozazi ahlanganaphi azozazi Anelisi, ohlanganaphi azozawazi lo ngicela uhlale phansi sis. Ngicela uhlale phansi. nge-high blood pressure noma inganyuka uzufe nayo futhi Yabo nje angazufa mna uzofa mna angazibona lama toys akukitazayo angazufa mna umuntu ozofa nguwe noma ugcwele ingculazi igcwele kuwena iyona lokho bathi ngizoyithola kulama toys akho iyona ukuthola kulama toys akho uhlanganaphi ugqibeleni check every day mengiyeklinik